Bathukhumala umntungwa umbulazi umzilikazi kaMashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu Kulukudukhala sengikhona sengiphakathi kuyona ichannel yakhe hamba phambili radio inkezo kathi ke mina uveza kuntuthuko wakhumalo bathi ilasibona amagoma amathi usemusha lekhaya ngizocela uqinisekise ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu namhlanje udaba engifisa silibheka udaba oluthinta lapha umfoka amajazana umhlathane wiki lapha nobaba uPhuzekhemisi umfoka mnyanda kuzokhumbuleka ukuthi eke kwaba khona nevideo lapha nekade trend enkundleni zokuxhumana ekanje lapha nobaba uPhuzekhemisi ekade ikhalela eshoyo khona ukuthi akazange aqashwe uMpucuzeko lapha neChunu elekela zama impela ukuyilo ele address lapha nation njengoba ele upresident wamabhinqa lapha kodwa nje engaphambi kokuthi siqhubane lodaba ake siqale lana Maskandi Festival ngoba ngifuna ukuthi kube nepeace lapha. Kube nepeace lapha. Umuntu osekhalile wesithathu uPhuzekhemisi. Engicela ukuthi laba bantu 1 2 3 ngeke ngihluleke mina ukuthi kulaba abalandeli bami njengomongameli namandla enginawo njengomongameli ngihluleke ukuthola abantu abazokhokhela isikhova makuthiwa ngisho kuthiwa ninamali abazokhokhela isikhova bekhokhele umuntu ekhaya ukuthi azoperforma lapha baphinde bazokhokhela uPhuzekhemisi indoda endala ikhala kuNkulunkulu wami emzini wayo ikhala mina embezi izosho ukuthi eke mcineka inhliziyo yami yakhala ithi no singahleka kube ihlaya kodwa kulona ihlaya ngoba ayikho enye into ayazi uPhuzekhemisi aphandle kwalento ayenzayo ucula Maskandi. Ngicela neMzansi Afrika ukuthi manje ngihlonipha njengomongameli wenu laba bantu bobathathu siyabadinga eMoses Mapita uMpucuzeko futhi sidinga yenzekile. Ngiyacela ukuthi mina njengoNgizwe Mchunu I will take a responsibility to make sure this cover siba khona umuntu ekhala uba khona kanye noPhuzekhemisi. Ngiyathemba ke ubonile ukuthi suka phi lento engaphambi ukuthi siqhubeke nalolu daba fethu sibonile lapha izolo iposter ekade trend lapha nenkundleni zokuxhumana kababa uPhuzekhemisi kanjalo lapha nensizwa uhashela imhlophe lapha ukuthi inkulu indaba ekhona lapha neMoses Mapita kuthiwa kunehora elabadala lapha nokuzodedela khona lezi insizwa ezike zideshelana lapha nenkundla kuyo lapha neMpucuzeko ngomhla ka-30 abantu abaningi babonga lapha uNgizwe ngokuthi alumunye ozamile ukuthi ayilwe le ndaba yokuthi ekungacinezeleka amaciko asekhulile lapha okanye amaciko amadala nathi nje esekushayela izandla kakhulu ukuthi sihle lesenze senzo lapha uNgizwe ukuthi ayilwe aze ibe impumelelo indaba ethinta lapha ubaba uPhuzekhemisi kanjalo lapha nensizwa ohashela imhlophe sazi ke ekhona nezinye insizwa lapha nokuyigcobelisha nomtekhala lapha negcobelisha esibonile kuliphansi phezulu zama impela ukuyilwa indaba yabo lapha nasazi ke noma izoyilwa ilweke okanye mhlawumbe yogcina engaphumelelanga kodwa nje mhlawumbe singezwa ukuthi wena ekuthini okwakuphawula ukuthi mhlawumbe lapha negcobelisha kanjalo lapha nomtekhala bazobe mhlawumbe ebengcenye yeMpucuzeko Maskandi Festival hlanga lapha ku comment section sidingide lolu daba wenkaza ukuthi ezona bezihamba phambili namhlanje kwezisenkezo ungakhohlwa ukusubscribe nokushare kanjalo futhi nokulike ningilandela lapha ku Facebook @radio inkezo ZA bafethu nisiphathe kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda